Uyakuhlabulela ubugay. Ngeza bazibuko ethi ngeza bazibuko ethi ayikho le next week gay ile alashwa. That's what you said, right? Kakhulu. Uyalapha na ubugay. Khona iqiniso kulento ayisho uMasibuko kodwa ke it's a very personal issue. Akuna personal issue indaba isetafuleni. Nawo nisahlulwa yini? Nisahlulwa yini? Awanqothela abantu bayadlala lapha. Basahlulwa yini? Nanokuthi enye into efanele sicacise Mthiya. Abantu abayeka manga. Sesikhatheleke nje uqanjelwa manga manje. Hayi lefa nje abantu bayeka manga basi uyathired ngempela. Number 1 akekho umuntu ozothi umuntu awumsebenzeli. Njengoba echaza ubaba uShoba, uchaza kahle kwenzeka ukuthi wena mhlambe lese kwaphendula idlozi lakho. Mawuzodla igobongo ungalanda idlozi lakho vele ngeke lisebenzele leli gobongo lakho ngoba leli idlozi alikho kuwe. You understand? Mhlambe wavala noma wabhilwa ngendlela obhilwe ngayo. So that ukuze mhlambe uqala uvuleke lapha, qala udonse idlozi lize kuwe eqala. Bese ukwazi ukuthi uxhumane naloko likwazi ukuphakama kuwe. So umuntu uzovela afike yena ashaya igobongo idlozi lakhe alihlambululile bezothi umuntu awusebenzi. You understand? Now njengoba bechazile akekho umuntu ongasebenzelwa umuthi uyasebenza kubantu kodwa into ebalekile ukuthi mawuzosebenzisa uthini njengoba besho uShoba ukuthi awuveli udla uthule kufanele ukhulume nawo ucorrespond nawe futhi lo muthi nibe into eyodwa enye into ebalekile kuyigobongo mawudla igobongo liyahlonishwa uyazila ngoba usuku ukhuluma nabantu hayi akusiba abangani bakho obhululu bakho la ukhuluma nabantu abadala okhokholozi okhokhomkhulu bakho so manje kufanele ukuthi uzile unake igobongo ngeke ukuthi udle igobongo uye endodeni noma uya kumfazi uyohamba ukwenza ucansi so kufanele ufocus kuleyo nto yakho kunezinto ongazenzi mawudla igobongo mhlambe there is why abanye abantu bazothi alingisebenzeli ngoba uthi edla igobongo hamba odaka utshwala uyabona athi udla igobongo hamba yoshaya amasleep over what so manje kufanele uhloniphe igobongo uzofocusa kulona lihloniphe kwanawe wena mnikazi wakhona ngoba yinto esuka ifuna ukuthi ixhumanise nomoya othize wakini amen cha mina angibe nonosho angibe nje nonoshe straight igobongo into ebizwa ngamagama ahlukene abanye bathi ingwebu ngoba into ekhanda igwebu ifrost ngokwesilungu noma ifumu ne bese ke abanye bathi ibhulu ilona igobongo ngala egolike balibiza ukuthi ibhulu liyini igobongo liyinhlanganisela yemithi noma imithabo yemithi thizeni eaddressa izinto ezithize ihlanganiswe namanzi athize kuya ngokuthi wena uhlanganisa igobongo for ini uke wathinta imoya lana amagobongo vele kunokuthiwa kunegobongo lomnguni kunegobongo lendawo kunegobongo lenzuzo kanjalo. Ladies and gentlemen, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. Your host, Chef Phatanani Mbatha. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. My name is Chef Phatanani Mbatha. I am your host and guys, you can see namhlanje phethe amadoda. Sanibonani. Siyabingelela. Sabona. Yebo. Guys, I hope you are happy. Shoba elikhulu is here. Nanya uShoba Gujwa uhlabathi ngabe? Umagujwa nangu umagujwa ubuyile guys. Asilwile. Ngiyazi ukuthi nabantu ngabona umuntu kwama-thoughts ba conclude bathi hayi balwile. It's just that abakhona ukunqonda but ba conclude. And the line of the official Mazibuko. Someone can hayi Mthiya akukho kubi hayi niyamazi uprofeti wethu ke uzivulele ngomthandazo ke let me tell you guys sithandazile uMavuso wasishaya ngezwi lenkosi kuzoba mnandi nje kakhulu sabona ke kunjani ngiyaphila thank you so much ukuthi nizile mangimcela sinobaba omusha la ekhaya uncushe
Dr. Nxushi, right? Yeah. Oh gosh, Manchis and Thoughts. Anyway, let me not take a shine away from you guys. Uzozazisa ukuthi ubani, ubuyaphi, udume ngani, uma uthanda ukushiya inamba yakho ungayishiya ngoba you'll never know after the episode what's going to happen. Over to you. Asibingelele Mthiya okhulumayo umkhulu Nxushe abamazi kakhulu bathi baba isipho kwesindiya ngisuka endaweni yase Spring Segoli cha futhi ngenyanga nje engazi lutho kodwa khona ngenyanga ilokho kubalekile ngiyabonga nje kakhulu ithuba Mthiya ukuthi nisibize nathi sizoba abanye lapho ohlelweni lakho sayithoba kakhulu amen. Siyabonga mara mawuthi wena uyinyanga engazi lutho, what do you mean? Angithi khona ezaziyo phela abazi konke. So mina njoba ngiyima ngazi lutho ngigayidwa yilabantu abangiphethe kuphela ngeke ngithi sengiyazi ongidlula bona noma ongidlula abanye uzakwethu. Oh wow. Yeah. Interesting. Sawubona. Sonjingas. Kunjani Kel? Siyaphila. Thank you so much. Welcome back. Yebo Mthiya. Home is where the heart belongs. Ngithi akama mdidiyeli insizwa imidwa wena amakhanyisa kumnyamilanga lingekho. Ngedleza ngezinye impande mthini nesimuhu mithi nesihlahla ezingahlazi ezimeni tsishi inhliziyo zamadoda ayibovu. Ngoshukela kwabangithandayo ngenhlaba kwabangizondayo shobe elikhulu shobe edlula amanye shobe balenjula ngithakwenza injula nto lesizwe ngemiyalo. Bembe ngalo ukuthi amagujwa wena ombezimbi wayo ezingambeki ziyathwebuleka. Lo uzadla ikhanga kusele belusike umkhulu shobe elikhulu lo wase Northwest endaweni ebizwa eNklephalts of Sonke ngikhe Natal Mthiya yohlezi ngisho ongumlaphi wendabuko ngitholakala ke WhatsApp kuphela ke mina Mthiya ku 0655257008 phela la ngitholakala khona. Ngiyabonga Mthiya, this is the best home where we are growing. Thank you so much. Lo cabanga ukuthi kuyalwe hayi asisho nje ukuthi ubeqamba amanga. Hayi akuliwa akuliwa. La kuyakhulunywa la indaba ibekwe ikhulunywe. La we don't have time for ukulwa. Sawubona Kel. Nje. Kanjani? Hayi, siyaphila nathi. Hayi, umkhulu mazibuko lo umehlulelo womoya. Ya, ngokudabuka ngimasolundi mina endaweni yasenhlazatshe. Ngihlala eThekwini kwaMasho nala eGoli ngila eSoweto ezolo. Ya, ngumelaphi ke mina, ngumelaphi womoya. Selapho umoya kakhulu, singabe inhlambuluko kakhulu. Abahlanzayo, siyahlanza, sabuswa amanono kakhulu siyahlanza nje, silandise ngemlando ejulile. Silandise ngemlando ejulile. Umuntu nje mayefuna ukulandiswa, hayi ufika khona la. Sifike simlandise simehlulele umoya ukwazi ukuthi lo moya uqhamuka la waza kanje kwaba kanje bese sikwazi ke ukwedlula lapho ngelapho umoya mina. Amen ngiyabonga. I'm interested to ask you a question, but let me hold my horses. So, my prophet. Kunjani? The one and only. The one and only. Kunjani? Siyaphila. Please introduce yourself. Prophet Mavuso unkoko Tita Maphisi sicinga sikhuluma sinambilo mamathoni indaba namzukwane enganayo fana wabhekisa inkabeji ukubona sicinga sikhuluma sinambilo siyabingelela siyatholakala eCape Town Claremont siphinde sitholakala eMpumalanga Morganson Vanderbijl Park south of Joburg siyasebenza khona konke nje okufunayo uzokuthola kancane kakhulu ongeke ukuthole mhlambe ke uma ufuna ukubulala ke ngeke kodwa nje okuningi uzokuthola la ekhaya Uyakuhlabulula ugay. Ayikho le next week gay. That's what you said, right? Kakhulu. Uyalapha na ugay. Khona iqiniso kulento ayishayo uMasibuko kodwa ke it's a very personal issue. Akuna personal issue that is Ndombeni. Nawo nisahlulwa yini? Awangitshela abantu bayadlala la. Basahlulwa yini? Anyway, my Manchis and Thoughts basichazile ukuthi bangobani babuyaphi and ngifuna ukuthi nje ngiyabonga kakhulu kini bo baba. Ngokungihlonipha kwenu uma nginicela ukuthi nize nizohlala nami namaManchizi nibe khona and always Mavuso nawe Mazibuko nawe Shoba uyaqala ukufika la ekhaya. I hope we'll see more of you. Ungathuki kakhulu la ngesizulu bathi indaba ibeka eThebeni, right?
Njalo. Nah, that's what we do. This is the best show. The best show. I will. So I want to say thank you so much to all of you, my manches, for your support, and we really appreciate you. Madoda kithi, namhlanje ngifuna sikhulume ngemoya yamagobongo. Yeah. Namhlanje sikhuluma ngemoya yamagobongo. That's one of the topics that we'll be touching. So in the days where yakhethu Jesu, what is it? Yini imoya yamagobongo? Kahle kahle yini amagobongo? Before siqale emoyeni yawo, yini amagobongo? Indoda yakhethu Jesu. As I see. All right, ngoba mina ngizekuqalela ngiqaleke. Ngizodlala. Phela ngimncane la. Asizwe. Yeah, no, masikhuluma ngegobongo. Ufuna ukuhlukanisa kodwa kuze uhlukanise kabili. Oh, because igobongo alidili kuphela nemimoya, but igobongo liyajula. Ukhona amagobongo. Igobongo ngamafuphi noma ngokufushane into exhumanisa umuntu abaphilayo nemsamo noma lento esiyibiza ngokuthi idlozi noma ithonga. Doesn't matter ukuthi wena ukhetha ukuyibiza ngayiphi indlela. Kodwa ingaqini lapho igobongo liye lapha umuntu suke makulapha ke umuntu sengalaphi yena siqu sakhe, kodwa kuyenzeka umuntu ambathwe imimoya ethile edinga igobongo, kodwa leyo moya ngokuthi ikhona kuye igcine isivela ngokugula. Omunye aqwalisise aqwala umoya eswini, omunye evele mhlawumbe ilonda, noma omunye avele ugula ngokuhlukahlukana, kodwa kube kungaguli yena, kube kugula isidalwa esithile kuye esihamba manje bese sidinga igobongo. Kuwenzeka kube isidalwa, kuwenzeka kube umoya othile nje ukuthinta imimoya, ikhona iyahlukana ke amandika amandawe, imimoya nje eminingi. Kodwa ke sisazophinde sijule ngoba igobongo liyatholakala lapho sixhumanisa futhi khona imimoya engasiyona yedlozi, kodwa imimoya evusiwe esifuna ukuthi siyixhumanise noma siyifake emntwini ukuze ikwazi ukuphila. Sesiyela ke manje eyintweni eyithinta izithwalo. Thank you. Asizomunye. Anyone, I can't line anyone. Asibonge Sontshinga ngaphambi kokuthi ngiqale nje ugobongo. Ngibonga nje ukubona amadoda enhliziyo ngabona ka TikTok. Njabulile. Igobongo liyini? Igobongo into ebizwa ngamagama ahlukene. Abanye bathi ingwebu ngoba into ekhanda igwebu, ifrost ngokwesilungu noma ifumu ne. Bese ke abanye bathi ibhulu, ilona igobongo. Ngala egolike balibiza ukuthi ibhulu. Liyini igobongo? Liyinhlanganisela yemithi noma imithako yemithi thizeni addressa izinto ezithize, ihlanganiswe namanzi athize. Kuya ngokuthi wena uhlanganisa igobongo for ini. Uke wathinta imoya lana, amagobongo vele kunokuthiwa kunegobongo lomnguni, kunegobongo lendawo, kunegobongo lenzuzo kanjalo kanjalo. Ihlukana ngeindaba zamanzi nangezitshalo zangakhona, ukuthi lapho hlanganiswe lokho kusihlanganiswa imithi ethize. Bese ke iyaphehlwa leyo mithi leyo ke uyistiyele masihlanganile bese ikhipha ke igwebu okuyilona ke leli elumuthi noma libe ukudla noma kube yiphengu elithile, ngoba igobongo lizinto eziningi esikhathi lilodwa. Kukhona amagobongo athinta amadluzu okuyidalwa zakini ezikwembethe noma isihlizikweni emzimbeni. Kube khona amagobongo athinta imimoya engeyona imimoya yedluzi lakho. Kunenkulumo ekuthiwa ekhaya kuphehlwe amanzi amnyama. Kusuke kusebenza vele igobongo lamanzi amnyama ngoba kukhona umuntu obizwa ngamanzi amnyama, kube nokukhona umuntu obizwa amanzi amhlophe futhi imithi leyo. Kusuke kuphehlwe lona ke lapha ukuthi baphambanisa izinto emsamo. Bese basibiza khona ke lapho egobongweni
noma kulelo khamba lelo ngoba elinye igama sithi ukhamba phela igobongo into ekhona vele kodwa ke umlando wayo usukela le emuva le intabeni kubelusi abelusi bebathi mabalusa nje bathathe imithi bayihlanganise bakhona egobongweni ukuthi bathole intombi abelusi abantu abelusi inkomo nembuzi kanjalo ya babethatha igobongo lapha yana balikhande lena bahlanganisa amanzi balihlanganise ukuthi they appear nice ebantwini besifazane bese liyasebenza limgezeke umuntu njengoba sithi isigezo kodwa ke igobongo linemithi yamaphakama ngaphakathi kakhulu ekuyiyona ephakamisa leyo mimoya ofuna ukuthi yenzakale ngiyabonga okay ngicabanga ukuthi ke Mthiya masikhuluma ngegobongo sebechazile ke kakhulu kodwa nje masikhuluma ngegobongo sikhuluma ngisho ukuthi igama lesintu elithi igobongo bese mase sisilandela iswebhayi kuhlanganiswa amakhamba athile kumuntu kuze nakhona mayehlanganiswa lamakhamba suke ehlanganiselwa imimoya ethize kumuntu fanele si understand lapho ukuthi lento okuthiwa amagobongo njobe eshushobo ukuthi ukhamba so now mase kuthiwa kuhlanganisa amagobongo nezingxabi zakhona sekuhlanganiswelwa umoya othize kumuntu abantu abaningi ke baye confuse lento bacabanga ukuthi mawudla igobongo usuku uthwasa akuona wonke amagobongo usuke ethi mawulidla udlela ukuthi uyathwasa njengoba ngithi mawudla igobongo udlela imoya ethile kukhona ukuthi ingane la ekhaya ayuthola umsebenzi bese kuthiwa ngoba ingawuthola umsebenzi asike sinike ukhamba olithile uma iludla lolukhamba ukuthi bese kuvuleka indawo umsebenzi lapho kunomuntu la ekhaya ongashadi so asimdlisele igobongo noma lolu khamba so lizovuleka umshado kuye kunomuntu la ekhaya ngoba into edume manje ukuthi akuthwaswe mangathwasile uyibhuyi angazi kuthiwa yini sifanele ukuthwasa ngenkani kunomuntu okuthiwa ongafanele athwase kodwa akaqala okuhambeni ukuze abantu bakubo bekwazi ukuxhumana naye nokuthi ayothwasa so igobongo ke lingena lapho akusithi na sonke efanele sidle igobongo noma ngoba understand ukuthi kufanele sithwase akusibo bonke abantu abadla igobongo kufanele bethwase abanye badlela imimoya esuke ikuye ukuthi ke mhlawumbe ifuna ukuthi ixhumane nayo kanjani amen Mthiya sothi into igobongo igobongo yebo igama lesintu noma igama lesizulu esithi igobongo uma sibiza ngegobongo sikhuluma ngento egotshelwayo ukuqala lokho sikhuluma ngento egotshelwayo igobongo uyaliguqela noma uyaligobela igobongo ukuqala lokho lifakwa okhambeni noma ebhakedeni igobongo lifakwa okhambeni noma ebhakedeni kodwa okhambeni kakhulu kusuke kumixwe izimpande zokwelapha izifo nomzimba okhambeni makuthiwa nje ukukhamba kusuke kulashwa imimoya eza nezigulo emzimbeni kahle kahle igobongo lona liyinhlanganisela izimpande ezithile bese limiswa ngempande ethile ekhomba lowo moya straight ukuthi lo umoya lo mhlambe uma ngenza umzekelo ngithi lo umoya wenono ukhona impande yenono nje eqondene nalowo moya straight ukuthi cha lo umoya lo ileyo mpande ke ebiza igobongo ukuthi elenono kusuke kuligobongo ngokuhlanganisa izimpande ezithile ngendlela otshenwe ngayo nangendlela owembulelwe ngayo abantu bakini kodwa bese kuqondana nomoya othile uma kungelenono alikho igobongo lenono elingenayo impande yenono noma igcolo lenono noma amakhambi enono phakathi iyona ke into ekutshela ukuthi igobongo lenono kahle kahle igobongo inhlanganisela nje izimpande ezithile ozembulelwa noma uyinikwa abantu bakini bekunikela ukuthi ukwazi ukuthi welaphe ngayo imimoya ngoba kuyinhlanganisela yezimpande nje ukutshela ukuthi imimoya ngokwehlukana kodwa bese liqondana ngqo ukuthi ngifuna ukumele lapha amanono lomuntu ngithema ngambona ukuthi uhlushwa umoya wamanono bese uthatha impande yenono singanikwa izimpande ezifanayo sonke kodwa uma ungayifakile impande yenono angeke uzukwazi ukuthi igobongo lenono leli sibuye lapho size futhi kuyinhlanganisela yezimpande zikhomba indiki noma ikhomba amandiki noma ikhomba umndiki uhlanganisa izimpande zida ibezinye izimpande ezikhanda igobongo
ngoba igobongo yile nhlanganisela yempande ngoba ze lapha imimoya nje zizimpande ngokwehluka kwazo njengoba nayo imimoya ihlukahlukene zizimpande ngokwehluka kwazo bese inikwa impande yodwa kuthiwe le eyendiki impande yendiki le bese ke ifakwa lapho seluphenduka ke liba igobongo lendiki ngoba sekufakwa impande yani phakathi yendiki ukukhanda ukuthi lezi impande zingene ngaphansi kwale yampande yendiki. Sibuye ke size nakulindawe umndawe noma amandawe nawo ngokunjalo kuba inhlanganisela yezimpande ezithile noma impande ezizodwa ezithi mayifane nezenono nezendiki bese kuhluka ukuthi wena abantu bakini bakunikeza iphi impande ukuthi uyolapha ngazo imimoya kodwa kube nesimiso sani sempande yendawe phezulu kwalezo impande oyinikwa abantu bakini ngokwehluka kwabo njengoba behlukile nemimoya yehlukile nezimpande oyifaka lapha zehlukahlukene kuya ngokuthi unikwe ziphi kodwa bese ziba nesimiso sendawo phakathi okuyimpande yendawo kungelona igobongo lendawo uma ingekho leyo mpande leyo igobongo ke lelo inhlanganisela yezimpande ezithile ezelapha imimoya ngokwehlukana kwazo bese lisiba nobulawu kube khona ubulawu bomhlophe ubulawu obomvu kanjalo bese kuba zinkamba ezisuselwe emakhambini ukuthi ke manje seselapha imimoya evela ngezigulo emzimbeni amakhambi ke lapho sebezothinta ke abathi bakhulume ngenzuza uma bekhuluma abantu bakhulume ngenzuza sekungamakhambi lapho bakhulume ngomlozi umlozi unokhamba lwakhona olususela egameni ikhambi ngoba utshengiswa izimpande ezithile kuthiwa ziyomemeza bese ke uhlanganisa izimpande ezimemezayo nezivunguza ngomoya uyifake lapha phakathi bese kuba umlozi ngoba impande ethi kuthiwa le umlozi le ayikho. Okay, thank you. Siyabonga. I don't know whether uwebabunxushe or Shoba okhulume ngemithi. Yeah, imithi. Efakwe kwigobongo. Ngicela ukwazi ke and unxushe uchazile ukuthi igobongo uyalidla awudlela ukuthi kumele uyothwasa kuphela. Am I right? So now what I want to understand engifisa ukuthi ngiqonde la makuukuthi kumele udle igobongo kodwa umuthi akusiyo into oyisebenzisayo or okumele uyidle wena angithi nabahlola abantu qala kunjalo so muzomhlola umuntu ukuthi kumele edle igobongo kodwa umuthi akumele awudle kwenziwa kanjani isimene esinjalo I just want to understand that. Wonke umuntu sontshinga siyathanda noma akathanda umuthi uyawudla wonke umuntu. Okay. Yeah. Nje unless angazi ukuthi umuthi uyini. Okay. Yeah, ngoba nje mawudla orange nje udla umuthi. Okay. Yeah, amakhasi akhona nje mina mangabilisa lapha iflu umuthi. So wonke umuntu uyawudla umuthi. So uma uzodlisa umuntu umuthi kukhona into ayikhulumayo lapha umlamleli ebaluleke kakhulu engifuna ukugcizelela kuyona. Mhlawumbe somehow ngathi hayi yakhohlisa kwashawa qembu uyayibona ya uright vele ukhipha injula ngasemagobongweni ukuthi ukuze lo muthi ukuze leligobongo ligcina kuthiwa elendawo ingoba kukhona umuthi ospecifically for lomo you right so umuntu uyadliswa akekho umuntu sontshinga sokuphendula wena ongathi yena igobongo akalidli ngoba linomuthi uyangithola sengiyashoka makathi umuntu igobongo mina ngidle linomuthi makadle linesiwashoke Olikhona igobongo lineswazi sizwa kushilo hayi mina kubuza wena phendula mina alikho lesiwasho kodwa alikho lesiwasho ngaphela igobongo kumele lenze igwebu uyayibona ilona olidlayo so imithi ekhanda ugwebu kakhulu ngizosho nje owodwa akuna problem ya umavula kuvaliwe ngoba umuthi omkhulu egobongweni uyabona nje mawufaka usinku wodwa nje kuphela uzobona uzokunikeza ugwebu ngokwawo umavula kuvaliwe ngoba kumele uvule lenkulumo lena wena ekhuluma egobongweni ngoba igobonga umani ulidluthulile uaddressa into ethize uyangithola mhlambe igobongo lokuthwasa njengoba abanye abantu bacanga ukuthi wonke amagobongo okuthwasa mhlambe lokuthwasa likhuluma ngendaba zentwaso makuye lokwembula okuyigobongo eliyisambulo elembula ingubo yakho lizokhuluma nesiko lakho lokwembula makuyigobongo leli lokuthetha nedlozi
Yangithola abanye bathi silawu sasekhaya. Esixhoseni kakhulu yaziwa ke leyo nto leyo ukuthi kuzoshaywa ibhekile lapha yana ebuhlanti kwenziwe nani. Ikhuluma nesimo esinjalo. So lokho umavula kuvaliwe kumele uvule vele lapho kuvaleke khona ngoba sifuna impilo. Ivalekile impilo ngoba vele kugula umuntu ngaphakathi. So akekho umuntu ongathi uye egobongweni yena bese mhlamba afuna ukuphuza itonic water. Yeah. Ngoba phela sekuyitonic water linamuthi. nanokuthi enye into efanele sicacise Mthiya abantu abayeka amanga sesikhatheleke nje uqanjelwa amanga manje hayi lefanje abantu bayeka amanga basi uyathaya ngempela. Number 1 akekho umuntu ozothi umuntu awumsebenzeli njengoba echaza ubaba uShoba uchaza kahle kwenzeka ukuthi wena mhlambe lese kwaphendula idlozi lakho mawuzodla igobongo ungalanda idlozi lakho vele ngeke lisebenzele leli gobongo lakho ngoba leli idlozi alikho kuwe. You understand? Mhlambe wavala noma wabhilwa ngendlela obhilwe ngayo so that ukuze mhlambe uqala uvuleke lapha qala udonsa idlozi lize kuwe qala bese ukwazi ukuthi uxhumane naloko likwazi ukuphakama kuwe. So umuntu uzovela afike yena ashaya igobongo idlozi lakhe alihlambululile bezothi umuntu awusebenzi. You understand? Now njengoba bechazile akekho umuntu ongasebenzelwa umuthi uyasebenza kubantu kodwa into ebalekile ukuthi mawuzosebenzisa uthini njengoba besho ushoba ukuthi awuveli udla uthule kufanele ukhulume nawo ucorrespond nawe futhi lo muthi nibe into eyodwa. Number 2 sengigcina okugcina nci lona leli gobongo sukulidla lizokuphendula mangabe impendulo zakho ziza noma linga makuthi kunenkinga khona lingavumi futhi kwalona. Amen. I've got a question for you. But before, let me give Sipinde sikubeke ke lokho Mthiya. Umntwana noma umuntu ekhala ngokuthi yena umuthi akawudli. Ethi umuthi akawudli. Uyabona leli igama elithi umuthi lisho umuntu uqobo. Igama elithi umuthi angithi uyezwa lisho umuntu uqobo. Igama elithi umuthi negama elithi umuntu into eyodwa. Kodwa umuntu ophila ngomoya wesihlahla noma umuntu oyisihlahla noma olikhambe lithile umuthi. Okukutshela ngokusobala ukuthi uma kukhulunywa ngomuthi kukhulunywa ngemfihlakalo yokuphila komuntu ngomuthi noma yokuphila kokuxhumana komuntu nemithi noma nezitshalo noma nezihlahla. Kukhulunywa ngaleyo nto ukuthi ngesilungu babuye bathi ipersonification bayithatha lento emntwini. Yeah bayithatha lento kumuntu bayisa entweni into bayithatha kumuntu bayisa entweni ukuthi ayiphile njengomuntu. Yingakho ke kuyoba umuthi bese sibuya lapha ukuthi lo muntu ogulayo simbheka ukuthi ugula ngani ngoba kuhlanganiswa lemithi bese ikhanda igobongo. Okay ke lo muntu uma kuyikuthi bona kubo baphehlelwa amanzi amnyama mabaphehlelwa amanzi amnyama akakwazi ukulishana ligobongo ngoba uzoliphahla mayiliphahla lapha akuphakami laba abantu bakubo kuphakama lezilwane noma kuphakama lezi zinto ezithathe zabekwa la ekhaya zathi mayibekwa la ekhaya kwathiwa izona eziyobamba umsamo iphinde ibambe idlozi. Manje akasakwazi ukuthi mayithi uthinta lo muthi lona kwathi makuphehlwa lamanzi amnyama kwathathwa le mithi yafakwa phakathi. Manje mayithi uphahla lo muthi ayi usuvusa uqubula into eziningi ngaphakathi kwekhaya. Siyaye kwenziwe kanjena ke uma kuyikuthi umuntu kuthiwa akalidla igobongo kwaba khona isikhiye sokubopha abantu abadala ngoba abantu abaningi ubabona besemabandleni nje namhlanje basemabandleni ngoba bavalwa abantu abadala. Mawumvala umuntu omdala phezukwakho uzophutshuka kulaba obazalayo wena ngoba labo bazalayo abasazalwa isibeletho lesi sikuzalile wena ovale ngapha esibelethweni sika mama wazovala ngapha esendeni likababa sebephutshuka kwesinye isibeletho sakwaZuma bese ivuka lento ewumoya omubi isiyocindezela labo abantwana ukuthi wena hamba uyovula laba abantu abavala okufuze ngabe basekela lo mntwana bavikela lo mntwana bakhanyisela lo mntwana. Angithi uyibona manje wena uyazi ukuthi la ekhaya ngaphehla ngabavala laba bantu kwasebenza into ethile la ekhaya. Manje lo mntwana mayethi uyawathinta amagobongo uyahamba uya kumkhuluncusha uyafika lapho kumkhuluncusha ukuthi umthintele igobongo vele igobongo liyodliwa yiwo wonke umuntu. Akekho umuntu ongeka lidla igobongo ngoba ukuzalwa kwakho uzalwa phezulu kwegobongo. Igobongo uzozalwa umntwana wena nali inono likumele
uzalwe isalukazi esuma wakho noma umama wakho uqobo uzozalwa ubaba wakho inono indiki indawe indawo limelela uma wakho indiki limelele ubaba wakho bese kuthi lo moya wabantwana uyinhlambuluko kubantwana abaphuma ungazi abakhishwa ungazi wena kuyibona bakuqhwakela kabi manje leli gobongo leli uzolidla uthanda ungathandi ngoba ngisho uphuma esikhathini uyingane yentombazana noma ungowesilisa uthomba manithomba nje uthombo wesilisa uthombo wesifazana kudingeka ukuthi kube khona igobongo elizokwazi ukuthi lihlalise kahle lamakhehla nezalukazi phezukho ukuze ukwazi umntwana uhambe evikelekile ukuya phambili mase sibuya lapha ke Mthiya size la ekuthenini lo mntwana uthema emphehlelo amanzi amnyama kubo kwaba khona inkinga liyaye lishiswe leli gobongo libe umlotha njengoba lo mntwana egula nje egula la ekhaya egula lo mntwana la ekhaya egula lo mntwana la ekhaya kuye kwenzeka ukuthi uthola ukuthi kufuneka ilotha la ekhaya umlotha obaswa eziko kuyaye kwenzeka ukuthi kufuneka lokuthu umule okulapha phezulu kuphi endlini la kubaswa khona okwenziwe khona ngotshani kuthathwe khona umntwana athathwe ngawukuphela ibhobo kuphela ubuhlungu bokhalo uphela ubuhlungu besibeletho besinyeko wesilisa bomphambili wakhe ubuhlungu bese kuthathwa lo yamula athatha umntwana aphile saka athatha umntwana athathwe kusuka izinto ezilapha okhalweni namanje kusasetshenziswa imbiwa phansi eziyimithi ngoba le mithi ingabantu uqobo leya mithi leyana usetshenzisela umlotha ke ancinde wona uphuze awuthathe enze zonke lezi zinto uyisebenza njengegobongo ngoba inhlanganisela yezinkuni eziyimithi ehlukahlukene yashiswa yaba umlotha uzochatha ngawo ahuqe ngawo awuphuze awuncinde ukuze akwazi ukuthi kuphakame lesi simo segobongo phezukho noma uhlambuluke loya moya akwazi ukubuyela mayisephehlelwa amagobongo aphahlelwe ngendlela okuyiyona ngoba alungisa imimoya emithathu phezukho ngiyabona. Yeah, no, there's a lot. Ake sicale la. Asibasiza ababukeli lapha emakhaya. Uyabona igobongo, ikhona igobongo esibiza ukuthi elokuhlunga imimoya. Leyo nto leyo has nothing to do with ukuthi wena unesiphiwo or kunento ethile oyenzayo. Uma sihlunga imimoya, lelo gobongo lisuke lindlalela amagobongo athile okumele uwadle wena. Kodwa ungazazi ukuthi umephi, unesithunyu, unobungoma, uhlushwa umndiki noma umhlushwa umndawo, imiphi lemimoya ekuhluphayo. So sithi kuwe ke manje ukuhlunga imimoya. Masithi hlunga, it means is a very strong word, Zulu word. It means to filter, to strain or to separate. So sifuna indlela eqondile ukuthi lemimoya ayikwazi ukuyikhulume kuwe. Nangaphandle kwemimoya, igobonga lidliwa umuntu onemimoya kuphela. Ake sibuye la ekutheni likhona igobongo esilibiza ukuthi elokucela. Uma sicela sisuke wena ukhuluma inkulumo ethile edlozini lakho, ufuna ukuganwa, ufuna ukuthenga umuzi, ufuna ukwenza into ethile, ufuna ukuconvince ubudlozi bakho ngendlela thizeni ukuthi bukuvulele into ethile. Unawe lelo gobongo ungalenza awunamoya awuna next. Wenza igobongo lani lokucela. Bese sibuya ekugcineni siphinde igobongo ngibala lamagobongo angajwayelekile. Kube negobongo esilibiza ukuthi igobongo elikhulu. Elikhulu igobongo kufuneka manje selihlanganisa yonke lemimoya, amanono, amndiki, amndawe, lezi zinto lezi siyabahlanganisa manje ukuthi ababuye bakwazi ukusebenzelana, basebenze ndawonye. Bese kuba khona igobongo lezizwe. Uyabona, uma sesikhuluma ke ngamagedla omkhulunqushe, abakwazi ukuthi bakwakhele izinto zokuhlola. Ukuze lezi zinto bakwazi ukuzixhumanisa kuwe emzimbeni, kumele kube nendlela ethile abayixhuma ngayo esidalweni sabo. Uyabona? So lezo zinto lezo zihambe kubaluleke ukuthi sizidalule. Bese ke sikhuluma futhi manje itopic yokugcina ukuthi abantu bahlulwa ukuthi kakhulukazi laba abanenzunza, laba abanezithunyo bathi umuthi abawudli. To a certain extent banalo iqiniso abalishoyo lapho, because ikhona imimoya ethile especific engayithandi imithi ethile. Not ukuthi imithi ayidli, kodwa engayithandi imithi enjani ethile efuna ukuphakama. Ufana nalento yesithunyu, alikho igobongo lesithunyu.
alikho igobongo lenzuzo, alikho igobongo lenkosazana, uyabona? But siyazi today abanye ozakwethu bazokuphikisa lokho. Kodwa leyo nto leyo ayikho. Into ekhona lapho ukusuke kunendlela ethile yasemanzini. For example, inzunza umuntu odla idaka kakhulu, udaka lonkalankala, idaka so inhlabathi, imchakazo le. So kusuke kunendlela ethile esikwakhela ngayo siwasho thizeni ukuze ukwazi ukuxhumana nale moya, ukuze le moya ikwazi ukuphila kuwe. Uyabona? So labo bantu abanjalo yiba bafika kithi with that dilemma noma naleyo problem yokuthi bathi batshelwe bona ukuthi imithi abayidli. Kodwa kwesinye isikhathi uthola ukuthi lowo muntu kufuneke uqale umhlungele lemimoya, and then mase ihlungekile lemimoya kuye bese khathi ke umnika le washo umuntu amhambise emanzini ukuze kubhoboke lento ehamba nayo. Ngicela kancane nje chef, No problem. Ngoba manje sebekhulume kakhulu. Enye into ebalekile kuyigobongo, mawudla igobongo. Igobongo liyahlonishwa. Uyazila. Ngoba usuku ukhuluma nabantu, hayi akusiba abangani bakho obhululu bakho. La ukhuluma nabantu abadala, okhokholozo, okhokhomkhulu bakho. So manje kufanele ukuthi uzile unake igobongo. Ngeke ukuthi udle igobongo uye endodeni noma uya kumfazi, uyohamba kwenza ucansi. So kufanele ufocus kuleyo nto yakho. Kunezinto ongazenzi mawudla igobongo. Mhlambe there is why abanye abantu bazothi alingisebenzeli ngoba uthi edla igobongo hamba odaka utshwala. Uyabona? Athi udla igobongo hamba yoshaya ama-slip over what. So manje kufanele uhloniphe igobongo uzofocusa kulona, lihloniphe kwanawe wena mnikazi wakhona ngoba yinto esuka ifuna ukuthi ixhumanise nomoya othize wakini. Amen. I'm not done with you anyway. Ukhulume ngokuthi umuthi igobongo uyalikhulumisa and then khulumela ukuthi kunemithi impande efakwa lapha. Uma ukhulumisa number umuthi ukhulumisa kanjani? Are you saying they or you or them? Mawuthi umuntu ukhulumisa kanjani uhlukile umsidle okhulumisa ngayo. Ma usempini ukhulumisa indaba yempi ukuthi okay ngiyalwa manje nawe ufanele ulwe. Ma ucela mhlawumbe ake ngithi nje umkhulu lapho unike nje nawe umuntu wathi hayi umuntu wemali. So ma usubuka umuntu wemali uzobiza imali ngoba ukutshelile ukuthi umuntu wemali. Ma umuntu wenhlahla uthi hayi lona ufuna umsebenzi. Fanele utshele madoda bonke nabomkhulu ngisebenzisa le nduku ngicela nibe nami ngoba into ebalekile induku ayixhumana nedlozi. Akube ukuthi induku yakho ivumana nedlozi lakho. Ma kuzogejana vele ngeke into yakhe ilungu. So mawulana kulo muntu uyakhulumisa ukuthi hayi ngifuna umsebenzi. Ngicela nihambe nami ningivikele kuphi nenze 1 2 3 ma usegobongweni mhlambe udla igobongo lokuthi ufuna ukukhanyiseleka kuyimfihlakalo othile uzokhuluma ngenkathi ushaya lapha kubokhona bomkhulu ngicela ningikhanyisele nivule into zami kuya ngalomo moya osuke ufuna ukuthi wenzakale kuwe. So kuba ukuningi basically because mangikuzwa ukuthi uyakhuluma ukuthi ngicela nihambe nami that's ukuningi ngoba don't know. Yeah ucusha uyibeka kahle mthiya mayethi yena ubuningi babantu ngoba siyasho ukuthi igobongo lokwelapha imimoya okusho ukuthi izimfuno eziza nabantu abahlukahlukene phezukho. Into ke mina engingaba lokuzana nenkinga nayo ukuthi sikhulume ngomoya odonsa inzuza ngoba manje inzuza inenkinga yodwa uma uzofika kuyo inzuza ngoba inzuza isiqalo. Uyabona nje umavuso mayekhuluma ezifake udaka lwenkalankala. Udaka lwenkalankala litholakala esidakeni. Hayi noma kuphi. Ulithola esidakeni noma emthonjeni. Lapha esithola khona nethombonkala. Emthonjeni uma uqala uthi lolu daka lusemthonjeni kuyacaca ukuthi lumnyama lolu daka bese kuba udaka olumhlophe. Udaka olumhlophe ke angithi ilolu olukhanyisela ngokuthi lento ikukhanya noma ingamanzi noma iyinto ebonakala see through. Uyayibona? So manje izinto ezinjalo uma ke uzokhuluma ngendaba yenzuza ukhuluma ngabokuqala okusho ukuthi ubani lo ukhokho ufika kanjani ukhokho unobaba unomkhulu unobaba omkhulu
unobaba kuwuwe ubaba ubaba omkhulu kuzoba umkhulu bese kukhani kuzoba okhokho bayo okuyena ukhokho. Ufika kanjani kuye ukuthi nje kuqhamuka umuntu athi mina nginenzuza ngicela ukuthi ungiphakamisele inzuza bese wena uyahamba uya kulomuntu ufike uthi uyomphakamisela inzuza okusho ukuthi wena umphakamisela umuntu okhokho ujamba ubaba wakhe ujamba ubaba omkhulu wakhe uzojamba umkhulu uyofika kuyinsusa okuyiyo lenzuza le uyofika kuyinsusa yazo zonke lezi zinto bonke laba bantu bazalwa basuswa yiloya muntu ongumqali walesi sibongo ongumqali walezi zinto ezikhona la ekhaya ngoba zonke lezi zinto ziqhamuka kuye loya muntu loya uma iqhamuka kuye eyinsusa ngoba leli gama elithi inzuza kufanele ukuthi kwesiliqonde kahle ukuthi kukhulunywa ngenzuzo awukaze wahola kwathi uholile wena kodwa ungazosebenza uqhamuke nje namhlanje ngithi kuyinhlanhla lokhu nakho awukazi usebenza so when uthini kahle uthi awukwazi kuyoqala lapho inzuza into ekude. Do you believe nabantu abanenzuzo ukuthi kunabantu abanenzuzo? Yebo bakhona. Okay. Bakhona abantu abanenzuzo. Uyazi yini ngithi mina bakhona abantu abanenzuzo Mthini? Ingoba labo bantu labo basuke kuvuke ukhokho kuye qobo. Futhi labo bantu abanenzuzo uthola ukuthi abazaleki kahle into yabo abazaleki kahle ngoba ukhokho ufike waba nenkinga la ekhaya yokuthi kunezinto abeyigcina yena la ekhaya eyingasagcinwa. Okay. Asiyeke la. Okay. Sicela ungena ke la. Umuntu ukhulunyiswa kanjani egobongweni? Asiqale lapha. Yeah. Not only Gobongweni, generally. But Sisegobongweni. Yeah, bengifuna nje ukuyibamba egobongweni. Uthi umuntu ukhulunyiswa kanjani? Kunomuntu obikelayo, uyangizwa? Ubikela abantu abadala ngalomuthi ozosebenzisa. Bese kuba nomuthi oinstructor. Ngifuna ungezwe kahle. Umuthi mawusebenzisa ukuze usebenze, awuphahli Mthini, uyawu instructor. Ufuna ukuthi izinto zenzeke uyawutshela ukuthi akwenzakala 1 2 3 4. Uma ungabheka imithi inamagama akhulumayo kuyiwo wodwa. Kunomuthi obizwa ikhathaza. Uyakutshela ukuthi akukhathale ini. Abathakatha bakhathali nje empilweni yami ngoba uyahlakaza umuthi oyikhathaza. Uma uphuza usebenza ukuthi ulapha iflu uhlakaza ama virus emzimbeni ikhathaza. Kodwa mawusenzisa spiritual uchaza okunye uma vula kuvali ukuthi akuvuleke izinto lapho ivaleke khona awukwazi ukuthi mawumani ukhuluma unhlanhlathi nje egobongweni umani usho nje mhlawumbe ukuthi anenze lokhu nalokhu obani mhlawumbe unenkinga yesibongo. You understand? Uqala usukhulumisa amadlozi kusasa liyakujikela legobongo yamangala ukuthi kanjani. Kanti uma usebenzisa igobongo kumele ulazi ukuthi leli gobongo elani. Yikho ngithi liaddressa isimo esinjani ngaleso sikhathi. Kukhona igobongo ozophahla kulona abathi silawu sasekhaya. Yilelo ozophahla kulona ke lelo ngoba nikhuluma nabantu directly. Lapha esilawini sasekhaya ikhona imithi efana njengodlozi inkulu omtumbadlozi kanjalo njalo. Imithi ekhuluma nedlozi directly. Kube khona ilentuzana ekhuluma nama energies egobongweni ukuthi akwenzakale lokhu nalokhuyana. Kukhona amagobongo nje esidalwa angadliwa. Yebo uliphehle nje igobongo uliphehle ulungisa izinto ungalidli bese uyalichitha kuze lilungisa inkinga ethile ngoba mawungaqala uthuthu uyalidla lelo gobongo uzoyithola manje lezo inkinga lezo ufuna ichitheke bese zingibatha kakhulu. Uyangizwa? Engifuna ukukushoke lapha kuza kwethu nenyanga nabangoma ngoba ngizwa kuthiwa bayahluka ngizwa kusho njalo ku social network nama ngazi kodwa ke ngizwa kuthiwa inyanga nabangoma bayahluka ku social network kodwa mina ngikwazi ngazi nje ukuthi umuntu oyinyanga uyalapha nje kuba bonke abantu abalaphayo ngifuna ukusho lokho kwesinye isikhathi mlamleli mnewethu ithina esenza ukuthi imithi igcine ingasebenzanga kwenye indlela ngoba mawufika kumina uye enkantolo unamacala ufuna uyochitha icala ngizokufakela imithi efana njengomvala sangweni ngiyokufakele usidikila ngiyokufakele undindibala ngikufakele umabopha uyabona imithi efana njengale ngifakele inkungwini yonke le mithi akuyona imithi emihle edlozini uyangizwa manje ngisebenzisa lempande ukuthi izinto zakho zenzakala mase ubuya so winile lapha yana enkantolo uyaphuma uyocelebrate ngechampagne uyakhohlwa enyangeni ngoba kumele ubuye enyangeni ngize ngihlambulule le mimoya le
engikufakele yona mhla uhamba uyonqoba lela kuqala masobuya uba nenkinga bathi bakuhlolela basabonile ukuthi kuvuka inkumo mawuqala uthi usebenzisa imithi kunomvala sangweni mawuthi wenzani yonke le mithi icala manje isisebenza against wena ngoba yithina esizenzayo sithi masisebenze amacala sazi ukuthi sivale kuphi bese sihluleka ukugcizelela abantu ukuthi buya phela ngoba ubungozi balento le ngoba yonke into inobuhle nobubi bayo ubungozi bale mithi engisebenzisa yaziwa yimina buya ke ngizokwazi ukukhulula kahle ngoba ungayithola usecaleni you understand ugule labangakulaphi bathi unamalumba angabona ngoba usuke lempando isebenzisile yasuke yavala so ngifuna ukuyisho nje ukuza ukuthi sike sisilaphe isizwe singayenzi ama temporal problems and come with solution uyazi ukuthi mhlazana esehluleka sekumele uyomgeza wabe ungamgezi from the start ibe ikhombo ngoba uyazi ukuthi uhlanganise ini khona lapha ya My Munchies, I hope you are still enjoying this episode with Abo Baba Bamlana. And I do believe the Munchies at home now bafundile lento ukuthi sometimes nabelaphi bethu bayenza urongo egulini zabo. It's just that sometimes siba big-headed singasho and singa acknowledge ukuthi actually ngimenze wrong uChef Mbatha. Inqoshe ukhulume ngokuthi igobongo uyazila wenze imiyalelo eright uma uzodla igobongo ngingalidla igobongo emqashweni nazo Uzomkhatha nabantu chef. No, I'm working here. I'm not playing. Ngingalidla igobongo emqashweni. And I need nothing but your honest truth. Akayiphendula bamasi. No. I need it. I need it. I didn't follow up question for you. Okay. The problem is la. Yes, bosi. Emqashweni uzolidla kanjani obidlozi lakho alikho khona? Okay. Tell me more. Yeah. Manje mazolidlela emqashweni mhlawumbe umqasho owakwakhumalo wena ungwakandlovu. So which means manje sowenza ibhidani solid la. Uyabona? Ngoba kufana that one mhlambe masingakhuluma iwrong. That's why namhlanje sinezangoma eziningi engasebenzi bese kusuke logobelathi ogobela bavala ingane kanti akayivalanga ingane ugobela ngoba bekufanele ukuthi makuthiwa ibekele igobongo number 1 kunento ethiwa ukukhuma umlotha mayikhuma umlotha la ekhaya liphakama idlozi la ekhaya lento siyazi ijwayele manje mangwakwakhumalo wena bese wenza into kwandlovu iliphi idlozi uzophakama lapho shuthe kuphakama idlozi lakhona lapha seliyakwembatha lakucindezela you understand awusasebenzi bese kuthiwa ugobela wavala ithwasa ngalivalanga ithwasa awukwazi ukudlela igobongo emqashweni ilokho nje ngakusho nako bo boyfriend nako bo girlfriend akwesithinte le ndaba yokudlela igobongo akwesithinte le ndaba yokudlela igobongo emqashweni igobongo liwuwe ngqo igobongo uma igobongo liwuwe ngqo kufanele ukuthi uqondeke lo igobongo alifuni umsindo njengoba ethi nje uncusha igobongo liyahlonishwa uyalizilela yebo kushiwo kona ukuthi igobongo kufanele ukuthi wenze ngayo yonke indlela ukuthi uma ulidla ayikho into ezokucasula ayikho into ezokubangela umsindo ayikho into ezokuphazamisa ukuthi wena usuyaphuma uyahamba ngoba kufanele ukuthi ngezikhathi zokuphakama komoya wena igobongo uxhumane nalo noma uxhumane nale yambande obekelwe yona wayikhulumela wena angithi uyibona kodwa uyabona mawuse ubuya uthi igobongo liyadliwela nemqashweni ungalidla igobongo emqashweni yini edala ukuthi ungalidla igobongo emqashweni yini edala ukuthi yeah okay ungalidla igobongo emqashweni ngoba igobongo liwubani liwuwe uma sizohlanza isidalwa noma kuzohlanjululwa isidalwa ekhaya kudingeka izinhlambuluko zomlomo ezizohlanganisa abantu ekhaya bese kuba ukuyogeza umzimba ungabe ugeza ngamanzi ungabe ugeza ngomlotha ungabe ugeza ngenyongo nomswano uma nifika niye enhlambulukweni kunabantu abangafuni ukuhlambuluka abangafuni ukukhipha inhlambuluko igobongo liyinsipho nokudla kwabantu abadala uma liyinsipho lokudla kwabantu abadala liyodlelwa kanjani ekhaya elingenanhlambuluko
ngoba liyisitsha leli yagobongo leli ingakho mawuzodla igobongo kufanele uqale uhlanjululwe kuqala ngabe uhlanjululwe ngokwamanzi ngabe uhlanjululwe ngokwezimpande kuqala leli ukhamba okuthiwa ihlambadlozi lokukwazi ukuthi likuhlambulule kuqala likususele zonke lezi zinto ozothi mawusudla igobongo ulidlele esitsheni esinjani esihlambulukileyo esiwubani leso sitsha esihuwe uqobo mawufika lapha ekhaya odadweni bazalele khona la ekhaya uanta akafuni ukuthi kuthintelwe izinto zengane kabhuti wakhe la ekhaya ngoba la ekhaya ufune ngathi kungenzelwe zakhe izingane mawusuqala ujuza negobongo lifike liyakugulisa ngoba idalwa zakho noma laba abantu abakwembethe abeza nawe ngqo bafika bangena endaweni engakahlanjulukwa engakahlambululwa ngaphakathi kwaleli ekhaya okusho ukuthi uma uzodlela igobongo ekhaya akube sekushobona abantu abadala ngoba kuyenzeka futhi bathi asalifuni ke manje ulidlele entabeni igobongo asalifuni ulidlele emqashweni manje hamba uyodlela ekhaya ngoba kunezalukazi ezithile ngaphansi kwaleli igobongo lendawe ezithile okufanele ukuthi ihlambulule la ekhaya zikwazi ukutshela inkinga zazo ngoba ubona abantwana bengagani nje la ekhaya yizo lezi ezalukazi ziyalidinga leli igobongo ukuthi likwazi ukuthi malishawa lichitheke phansi. Okay, I want to go to the bathroom and I've got a question for you. Now I've got a question for you. Hayi khululeka Okay, Masibuko, ngibuyela uma uthi igobongo because ubaba uNcushe lapha uthe cha awukwazi ukudla igobongo emqashweni. Masibuko wathi wena uyakwazi ukudla igobongo emqashweni ngoba igobongo liwuwe, right? But now ngiyalahleka uma uthi kuyenzakala ukuthi ekhaya mhlawumbe akuhlambulukile something like that. Manje ngifuna ukwazi ukuthi makuthi la emqashweni engidlela khona akuhlambulukile what's going to happen kimi? Mthiya ngoba leli igobongo liwuwe igobongo liwuwe uyabona umuntu mayethi uzokushayela igobongo usuke eqondene nomoya ohlupha wena futhi okugulisayo Okay. ongabantu bakini abahamba nobani nawe siyabuya ke sizana ngizoqala nje ngiyibeke la bese sikwazi ukuthi ngiphendule. Okay, kufana nokuthi isipho silele kulomqhele isipho silele kuleli ijazi lokuthi isipho silele kulobu buhlalo uma kungekho lobu buhlalo isipho asikho okusho ukuthi wena ngobuhlala lapha emqashweni idlozi lakho lisele kuphi ekhaya awusakwazi ukusebenza umuntu kodwa wena welapha umuntu okusho ukuthi lesi sipho sihuwe igobongo mangithi liubane lihuwe okusho ukuthi lihamba nawe noma kuphi uma kuyikuthi uzongena endaweni engahlambulukile elikhaya la ekhaya laba abantu bakho bazongena nawe la bafike mabengena nawe la bafike beyihlanze le ndawo kanje kanti uma kuyikuthi bazongena ekhaya abantwana begazi elilodwa bayazwelana kunezinto ongakwazi ukuyibona mawusungena ekhaya oyibona mawuqala uphuma entweni noma uphuma ekhaya uya ngaphandle bobukuthi hawu bengayiboni ngande yanto nansi ya 1 2 3 kodwa mawuphathi kwalapha ekhaya kunabantu abadala obabephatha izinto eziphambayo enamaphamba la ekhaya uthi mawungena lapho uthi uyathinta izinto ifike iphambane izinto la ekhaya ziphambane ungasaboni wena kanti laba bantu bangaphandle abakwazi ukukuphamba ngoba bekhe egazini lakho labo bathola emqashweni abekhe egazini lakho laba bantu ngoba bese egazini lakho nje bazofika bakwembathe bathi egobongweni lakho ulidle uqede igobongo lakho bese besho ukuthi ke uyabona ke manje kuzokwazi ukuthi mawukuthi uyophakamisa isimo esithile esidinga umsamo nekhaya kuyobe sekuhlambulukile kanje njengoba ukwazile ukuthi usuke nalentabeni noma emanzini mawukade umenzele emanzini uhamba waya naye endlini lapha akhona ngoba phela uma sizokhala ngokuthi lo yamuntu usemqashweni uhleli lapha kwaZuma noma kwaKhumalo ehleli lapha kwaKhumalo kusho ukuthi ngobe lapha wembethwe isidalwa sakwaKhumalo noma uhamba nesidalwa sakubo uhamba nesidalwa sakubo lo yamuntu mayingena lapha kwaKhumalo uyabatshela laba bantu abakuye emzimbeni ukuthi songena kwaKhumalo manje ngila emqashweni ngokomsebenzi lone na ufunayo nifuna ukuthi kulungiswe izinto zenu ngoba ngingena lapha nina nila nami nihamba nami la mangiphuma la niphuma nami ngisho usemsebenzini mawuhamba uye emsebenzini uhamba nabantu bakini okuyibona abakubhekile nabakukhanyiselayo nabakuvikele ingozini so manje kufanele ukuthi ukwazi lokho ukuthi mawungena kwaKhumalo abasali ngaphandle bona bangena nawe baye endlini yabo le abakunika yona bathi casha la wena. Bengisacela ungena sonje.
before ngene udlala umjamba mina No, bengizakwenda ukuthi Hayi, ngiyena. bengizakwenda. No, bengizakuwe. kunento engifuna ukuyiqaqesa mina from le ekuqaleni ukuthi Gobongo wena nyanga hlola phela ukuthi lo mntwana nje ukuthi uzomnika igobongo isidalwa sakhe sime njani niyeke futhi ukuthi nizothi nilungisa idalwa ngamagobongo because kunomkhuba omusho awusumkhuba omusho umkhuba omdala bafaka imali ibuye lapha ya bafuna ukubuyisa idlozi elithwetshulile inkinga iba sekutheni uma ngabe kunento eactive la ekhaya eyingamanzi amnyama la ekhaya kunophathanani uphathanani wathwebula ubudlozi uphathanani wathwebula abantu abadala la ekhaya umntana manje wala ekhaya ufuna manje ukushaya igobongo noma athwasa uzothwasa kanjani isiphi lesi sidalo ezothi uyasibiza lapha yilento esifuna ukuyisho ukuthi ikhona into esiyibiza nge-miss call uthi uyalishaya leli dlozi ukhuluma nale gobongo idlozi lakho lingezwa uthi uyaphahla uwenzani alizwa ledlozi so into efika ishaya abantu abaningi bese bathi abantu kusho ledlozi lami likuphi lileleke moso yini umuthi lona ngufakile ovumavula kuvaliwe yini kungasebenzi Bathi idlozi lilibela ngeke lilibela kanjani leli dlozi into engifuna ukuemphasize ukuthi funeke kuqale kususwe into leli bulawo ngeSwati sisho njalo ibulawo noma into ekuthiwa ile amanzi leyo nto leyo ngeke uyisuse ngelinye igobongo leyo nto leyo ngoba isikhathi esiningi uma selithwebula idlozi noma umuntu umethatha ubudlozi ethwala ngobudlozi kusuke kunezilwane phakathi kusuke kusetshenziswe izilwane lapha ukuthi zibambe noma zicaptureishe lobudlozi so kufuneka manje amagedla amadoda ahlakazekile emqondweni ukuze akwazi ukuthi ali-release leli dlozi uma liqeda ukureleasewa bese liyagezwa lona samself uguqulwe likwazi ukubuya libe lihle uma seliguquliwe selibuye lelihle usengakhona ukuthi wena othi umbethwe isidalo esithile la ukhulume negobongo likuzwe enye into esife-emphasizayo le ndaba esho umkhuluma zibuko yes igobongo uyakhumbula phela wena uma unedlozi noma ungahamba uyohlala e-UK idlozi lakho lizobe linawe e-UK uma ngabe liyagulisa uzofika ugule futhi le-UK okusho ukuthi lento ikuwe so sometimes uma sekunika lento eyigobongo sisuke silapha lo moya ohamba nawe vele uyabona but now ufuneka mas before siulapha we need to double check lezi zinto engishilo ukuthi zonke izinto zime kahle yini ukuthi leli igobongo emphakathi. correct yes Ngiyaba masentshinas. Cha mina angibe nonoshe. Angibe This nje is my accident thought. angibe nje nonoshe Yeah, straight. yeah. Ngithi igobongo usibuzile Sontshingasi sibane la. Yes. Sathi igobongo sonke sibane inhlanganisela yemithi ethile ehlanganiswa namanzi bese iyenza inigwebu sikhuluma inkulumo ecishe ifana Yes. ingoba vele uyilokho igobongo akulona umuntu Oyigobongo akulona umuntu. yilokho umuthi ohlangana namanzi okhambile Igobongo akulona. akwona umuntu Okay. yeah alinanhliziyo alinasibindi Yeah. la makhambi athile a-addressa into ethize kamoya bese ngivumeke ukuthi yebo wonke umuntu uma uhamba nedluzi likuye ngoba limqhakele liphilakele yikho ngike ngithi mina kwesinye isikhathi silungisa inkulumo ukuthi asifaka amadluzi ekhaya ngoba uhamba uyongena emkipitweni ungena nedluzi lakhe azange uphahlele liphinde likukhuze mawulapha yana ukuthi ivuka ndoda uzolimala kube yilona idluzi lakho ngoba uhamba nalo umoya okwembethe wena njenganomuntu manje ke igobongo masiliphehla sisuke siphakamisa mimoya thizeni kuze ihambe ivele ngizoyenza umzekelo nakho mina uIbrahim wakakhoza ngokuzalwa ngihlushwa imimoya engihlushuphayo ingifaka phakathi esigodlweni ephehlweni emzini wenyanga ngiyodla amagobongo wentwaso lapha ya emzini engewona wasekhaya lapho ngikhonjwe yini idalwa zakithi ukushona kulamuzi mangifika kwenziwa amasiko athile wokuyolanda idalwa
engihamba nazo ezinye nezidukile ehlane zibuya zofakwa phakathi kulela khaya leliyana kuze ngikwazi ukconnecta nabo. Uma sengiliphehla ke njengoba uzwa kuthiwa entwasweni kusephehlweni kusuke kuphehlwa yona lento esikhuluma ngayo namhlanje kuyigobongo. Liyaphehlwa ke igobongo maliphehlwa liphakamisa ke manje abantu engebona mina kodwa abantu abake baphila ngaphambilini. Liphakamisa ushobe elikhulu kaSimelane mina ngukhoza. Liphakamisa uMafele Empini owakwakhoza ovela ngala kubo baba. Igama lakhe langempela ke loyo kwakulomani uMafele Empini. Liphakamisa uNyamsoro Mabhikita kuyindawo lele linye lithinta indawo. Kusho ukuthi sekukhona abantu abawungakhi abawu3 bese kuhlanganisa uIbrahim Khoza. Bazokwazi ukuthi labantu bahlangane kumina emsimbini babe nemsebenzi ngokuhlukahlukana kwabo. Yikho ngithi kube igobongo beliyimina bekungeke kuvelele ama strangers lawo amathathu kumina aphakamiswa yini ilona leli gobongo elivela engiliphehla bese liyavela ke bese kuthiwa sesiyabona ukuthi lo msebenzi ohlupha nengulo yalomntwana ivela kuphi kunendike esilaphayo. So manje ke mina ngizothi mina ke igobongo kwa boyfriend kwa girlfriend emqhashweni igobonga lidliwe ngesizathu sokuthi kumele limiswe igobongo limiswa ngelwane ethize. Awukwazi ukuhlaba inkukhu ethile emzini engewona uyophahla kumuphi umsamo ngoba kukwamaseko lapha ya. Kumele lenkukhu lena ke phela ibikwe nayo ukuthi inyongo yalenkukhu izophakamisa nangomuthi la. Okay, before ngicoshe ngiza kuye Mabuyi. Ngifuna ukubuza Shoba uqeda ukubala la i4 generation if I'm not mistaken until kwafika wena Ibrahim ne. Yeah. Uthe le gobongo livusa la lemoya labantu la. Akusiwa abantu la. Why kumele igobongo livusa abantu? Mawuthi wena igobongo akusiwa umuntu. Ngithi igobongo sontshingasi akusiyithina. Yeah. Yes. Angithi mina nguIbrahim. Yes. Mina ngizalwa umama wakaNkosi. Yeah. Ngizalwa ubaba wakakhoza. Yeah. Bese ke kuvuka oSimelane. Kusho ukuthi sekunabanye imimoya esephakemiswe kumina. Ngoba ngithe igobongo akwazi kuba igobongo linganamithi ethize njengomavula kuvaliwe namaphakama phakathi ngoba lisuke lingayenzi lento le ofuna uyenza awukwazi kuyishiya leyo mithi ngaphakathi. So seliphakamise laba abanye abavelayo selidonsa nomlando manje. Why lingavusa imithi? Why livusa abantu? Livusa abantu ngoba lithintana nemimoya. Igobongo lithintana nemimoya. Kungaba imimoya yedlusi. Yeah. Kungaba imimoya yelentuzane yelwane uyangizwa. Kungaba imoya ama energies wetshalo njengoba kuyiphakama isitshalo lesesenza ukuthi kuphakama okuthile kuwena makumele kuphakama inhlanhla kuwena iyophakamiswa isona lesitshalo esibizwa iphakama. Okay, but ubane i4 generation wayibana la but it's fine. Yes. Ake sicacise le ngoba ngiyabona ukuthi izasuka isidini. Yabona Sontshikazi asentendeni esandlanela masikhuluma ngamagobongo bafowethu shuthi makuthiwa mhlawumbe ngisemqashweni namhlanje number 1 idlozi lihamba nawe mhlawumbe ngiqalela ngokwesizulu sithi izulu inkunzi embi la ibusa esibayene sodwa futhi akusoze zawenzeka. So ukwesinye isibongo uzongena nedlozi lakho la kwesinye isibongo that's why idlozi lakho like lifike libe egateini ngoba awulitshelini ukuthi kwabani lapha na oqala lokho liyama ngimzwile uNkulunkulu liyangena. Okay, it's fine liyangena is but mina lifike lime la egateini. Leyo nto yenzekala ngisho ekhaya uma kuthiwa ubaba wakho befuna indlu yangenhla athi ngicela ungakhela indlu yami mawusuyakhila indlu yakho ubaba wakho wayiqeda wasu ungambikelanga ukuthi baba siphela indlu yakho sengicela ukuthi ungene uyahlala songizandla ibuka uyoke vele kapushe nje ibuka indlu ukuthi awubaba ngoba ngikwakhela awumtshelanga uyabona. So nalana edlozi masu usuphahla igobongo emzini nomuntu likhona lingaphandle limile. Number 2 kunamakhehla adelela afana nawethu njengami nje mina engeke uhambe lokulwehliselwe yinsu ungenisa lapha ushaya igobongo lapha lokho athi mfuna mangenzi ke lonto hamba wedwa selimile ke manje anenkani asemandulo. So kufanele si understand number 1 masuqala ushisa impepho kuloya muzi ngicabanga ukuthi
imizi eminingi noma ngithi amathonga noma imimoya eminingi iyayazi impepho. Once waqala washisa impepho bayazovuka abantu bala ekhaya bayitshela ukuthi sewenza usuku lakhona. That's why manje bese kuhluka ekutheni kuphike mase wenza into yakho sekufanele mhlambe ushaya ihigh ethile noma ithakazelo ethile eyishoyo ukuthi ubiza abantu. Manje ngikwakhumana sengibiza ibongo zakwaNdlovu khona la kwakhumana sekuzophambana. Mthiya. Isende linye lizala izingane ngokwehlukana. Isende linye lizala izingane ngokwenzani? Ngokwehlukana. Lizala kumaButhelezi, lizala kumaZulu, lizala kumaZuma. Kodwa bonke laba bantu babiza bani? Ubaba. Yebo, impande yemimoya yakwaButhelezi, umaButhelezi. Phezulu lezi izingane zesende likaMazibuko. Impande yemimoya yakwaZulu phezulu lezi izingane zesende likaMazibuko. Impande yemimoya yakwaZuma phezulu lezi izingane zesende likaMazibuko. Ukutshela ukuthini lokho? Ukutshela ukuthi bonke laba bantu uyabona nje ubaba uShobelikhulu uyibeka kahle impela uma ibala ngezizulwana ezivuswa yigobongo phezulu komuntu ngoba igobongo liubani liwe indoda le isaround wezingane zayo zonke ngokwehlukana ukuphuma ezibelethweni sikaMaButhelezi sikamaZulu nesikabani nesikaMazuma phezulu kwabani phezulu kwakho wena konke la uhamba khona uyabona ke inyanga kunenyanga esebenza ithatha izikhwama zayo manje ihamba yosebenza eCape Town ithatha izikhwama zayo manje itshela abantu bakubo sengiyaphuma mina ifika ihlala eflatini la isebenza abantu iqede kuwe angithi uyangizwa isebenza abantu kuphi eCape Town kodwa yona yakuphi yaSolundi olumahlikihle kubo isebenza abantu iqede isuke lapha ishona eMpumalanga iyosebenza ihamba nobani ngoba iyalaphana nje ihamba nabantu bakubo kuyakutshena ke lokho ukuthi konke lapho uhamba khona nabantu bakho ubabikela bayangena Sale ekhala. Abasali ngeke baze basali. Sorry, what did you say? Sorry, Selikhalwa. Kusale ekhaya. La uhambe khona. La hamba khona ubusofika lale lapha na. Oh, okay. Yebo ke ingakho ke uzoba nenkinga yokuthi if wena uzosebenzisa vele imimoya awuhlambulukile wena ungumelaphi awuhlambulukile wena uzosebenzisa imimoya vele kuzoba khona inkinga ngoba izidalwa zakwaMazibuko uqashe kwaMazibuko zizophakama zithi naba abangani bethu kodwa mawuzongena uhlambulukile lezi yazinto ngeke inamathele kuwe indwangu emhlophe ibekwe imhlophe lapha mayisina amachaphazelo uyayethula lapho uthi yini le uyithatha uhambe uyiwasha ngoba ufuna ukuthi ihlale njani ihlanzekile wena abantu bakho mawuzobahlamba ulimisele lelo gobongo lwakho ulishayele entabeni ubuye nalo uzongena nalemqashini wakho uhamba nabantu bakho ubatshelile ukuthi mina ngicashe la ngifihle la ikhanda wozani nihambe nami njengoba ukwazi ukuthi mawuzosuka inyanga zanamhlanje zisebenza yonke indawo le ngoba isipho siyibo siwe ngqo sikuwe lesipho asikho ukuthi wena ungene kwabantu bani wangena kwabantu bani ngoba kuyenzeka futhi uthola ukuthi ithonga likuthatha likufaka kwaMazibuko nje kunesalwazi sakini esasiganekini esakwaMazibuko siganike ehle lithile la ekhaya sithatha sithamba ohlala lapha ngoba siyazi ukuthi mawuzongena lapha ungena naleli gobongo ngoba lapha kini kunenkinga uma uthi udlela khona uzoba khona izinto engakwazi ukuphakama kuwe ngoba laba abantu bayezolana kanti kubangwa yini uma umntwana uzohlambulula abantu bakho kuvuka abantu abaningi basekhaya uma bengahlanjululwa kulabo abantu ababembethe ingoba usuke sebekona inhlambuluko kuwe bonke beze kuwe bezocelana inhlambuluko uma uqeda ukubahlambulula bayasuka baye kubantu babo babafice bengcolile bafika bethi ngicela ukuthi ungenzele lokhu nalokhu sebeyakwazi ukukhuluma naye uthola ukuthi uhlambulula isidalwa wena sekhaya wedwa usihlambulula wedwa isidalwa sekhaya uqashwa abantu kuvuleke ekhaya uma wenza ngenhlambuluko kuvuleka abantu kodwa ngoba bona abakahlanza abakaboni lo muntu ophila kubo uyakwazi ukusuka umuntu wabo azocela kuwe bese ekutshela lo muntu amtshele lo muntu okuwe ukuthi hayi mina ngamfaka phansi kwemoto wangikhumbula mshaye wena ukuze azokwazi ukukhumbula uyayibona
ngoba abantu bomndeni owodwa bayezolana abantu begazi elilodwa bayezolana uma uzofika mina sixabane nawe Mthiya sizalana sixabana nawe la kodwa uma uzoshawa abantu ngaphandle ngizosuka ngithi umshayelana umuntu wakhe angithi sekuyavuka lento idalwa nazo zinjalo zifana nabantu abaphila emhlabeni uma ziphila kuwe ziwuwe negobongo olidlayo liwuwe ngiyabona. Thank you negobongo olidlayo liwuwe. My Munchies, I hope you are still having fun with us nabomkhulu lana. Uyazi one thing I love about Munchies and Thoughts. That's why I name it Munchies and Thoughts, because I want people to come here and give their thoughts. I want people to come here and talk freely. Yes, you know, in Mnandi, as long as we respect each other, that's what I'm all about. Mafuso, tell me here, come away with this question. Do we have a Madlozi Libele? Or a candle in the jar? One. Number two. It's a question for all of you. Yeah. Kugabe impepho ibizi moya emibi vele. Awu. Cha, my prophet, uyazi yonke into njoba uMazibuko wabeka ngendwangu emhlophe. Yonke into ke hambe bese iba nechashaza. Bese ke kubukeka ukuthi akekho umuntu onakile ukuthi asusele lochashaza. Leyo lochashaza uma lingasuki selihamba ke selukhondolo la ekhaya. Eselihamba bese liveza ke amadlozi lawa esithi alibele. Yebo, ukusina kwamagosa akufani isiZulu sisho njalo. Okusho ukuthi we are not grace mates ngesingisi. Ukusho ukuthi ngoba isabelo sethu asifani, amandla wethu awafani. Okusho ukuthi namandla nezinto ezisebudlozini bakho angeke zifane nezikomavuso. Yabona. So now ukuthi amadlozi alibele, that becomes a relative question ukuthi uthi alibele ngoba uNcusha amnikeza 100 million mina nginikeza 10 million. Yabo, it becomes relative. Or uNcushe bamnikeze inkomo mina banginikeze ini, yabo. So but bottom line is alikho isidalwa esinganako ukuphila. Sonke isidalwa uma ngabe sigezekile salungiselwa sahlala kahle siyavuka lezo sidalwa sivuke ngokuphila nangamandla esabelo saso esanikezwa uNkulunkulu. Lokhu kwempepho ke nayo lamanzi lawa njengoba siwaphuza lamanzi uma ngaganga ngawo lawa for example ungathi ngiyathakatha ikona into eyizichitho abantu abayenzayo noma isikhafula sisebenzisa isikhafula esithi uchef makathinta amanzi avela akhumbula isithandwa sakhe. Yabona? So uyabona lapho lo muntu usuke egangela amanzi ukuthi wena wathinta nje amanzi usukhumbula lo yamuntu. Akusho ukuthi there's something wrong ngamanzi. Okusho ukuthi nje kuwe specifically sekukhona into eyenziwe yadidaniswa kusetshenziswa amanzi. Wena lo usuzohamba uxwaya kamanzi usuzufake nasebantwaneni bakho ukuthi hey amanzi thina la ekhaya swathinta. Kanti there was nothing wrong. Okay. Ncushe, tell me, uma ke leli gobongo leli ke sengiyamiselwa lona ke liyenze whatever mara mani ngaphuma igwebo kusekwenze njani or uyaqhubeka ulidle because nikhuluma ukuthi igobongo melikhipha igwebo. So ngifuna ukwazi ukuthi makuthi okay balenza igobongo ngiyafaka impande imithi konke lokufakayo namanzi but manje leli igwebo lela liphumi ngiyaqhubeka ngiphuza because I believe usiphuza amanzi akhona lokwenzakala nangazi. Ake siqalelana Sontshikazi mhlawumbe ngibuyele emva kancane before ngene kulombuzo wakho. Into ebalekile bafowethu ngicabanga ukuthi asilawuli siphethwe. Leyo nto fanele si-understand. Kasiyiphethe siphethwe. Kasingenanga sangenwa. So now mina njengami uNcushe unless mase kuthiwa mhlambe ke angazi ngaleyo la ngasekuvumele ngeke ungithole eCape Town mina. Ngeke ungithole eThekwini mina. Ngithi ngiyolapha. Esikodlo sakithi sisekhaya nje sinye qhaba. Anginazi igoli ze1000. Ngifuna noma makuthiwa ushawe uNcushe uzokwazi umthola kuphi uNcushe umtholakala la. Sengifike eCape Town manje ngifike ngithi ngizolapha eCape Town ngifike ngishaya abantu boma 2 million kusasa ngisatholakala eCape Town. Elami idlozi alishonga ngiphume. Lithi abantu bazoza kimi. Abanye asho ukuthi bangiphume. Angazi. Okay.
mina ngikhuluma ngami angibazi Hayi no mina ngibuza wena. sengisho ukuthi elami idlozi shobe elikhulu mabefuna abantu befuna mina abeze kimi amandla ami mina angikho amandla ami mina asesigodlweni sami ma ingwenye iba namandla esizibeni mayengaphandle ingwenye inawo amandla ngalolo hlobo lolo so manje uma sekuse Cape Town afika umuntu obasegijimisa imali chef zomthi mase ngise Cape Town umprofeti wami wathi into omunye umuntu manje ngise Cape Town umuntu efuna isigadlo mhlawumbe wenza ngishiye endlini anginaso sefanele ngimnike into engekho manje ayikho ngoba sengifuna imali yakhe you understand okay ake sibuye lena le ake sibuye lena ke iyegobongo igobongo uma ulishaya lingaphakami sekunomkhubo othile walishaya la ngaphakama kunomkhuba othile sekufanele ufune manje ukuthi imuphi lo mkhuba mina ngakuphrovela kokunye kwakho njobe sike sakhuluma ngemqasho angithi mina angikhuluma izwa bethi mina ngikhuluma into engidlule kuzona siqashile angaze lami igobongo lavuma emqashweni ngoba namanje ngutshetshe sami isigodlo nje sinye nje khona anginazi igodlo ezi 2000 manje ngiyakhumbula nje mangahle ngikuthi ngelinye ilanga ngeke ngathi ngelinye ilanga sisekhaya sengithola umfazi sengigana washoba kwafika isikhathi sokuthi ngiyoqasha manje ngithi ngisemqashweni lathi idlozi lami awukahlele uzosehliswa imsakazo kube nini number 1 awusibikelanga ekhaya noma futhi awusicela lathi lashe linye igama lathi angithi unawo amandla yilwaphi leyo phuma sizwe sifuna ulwe kanti sikunikeleni lamandla mawuzovela uphume nje uqhashazwa ngabantu you understand kwapho ukuthi ngibuyele back to ekhaya ngoba alivumi the much more nawe kunomntanakho omzwa kangcono makuthiwa wakhala uzwele omdlula abanye abantwana namadlozi kanjani kukhona umntwana oyifavorite kumadlozi engafuni lutho ngaye omunye ngaba sasiselikani omunye engangaba ilutho ekhaya thothi mhlawumbe nje akanalutho babasibu engabi nalutho but abe yifavorite yedlozi mawathi ndaye ngaphelwa nawo umsebenzi wena usebenza kuthiwela ekhaya kunomuntu omdala mhlawumbe lo muntu omdala makufanele enzakala izinto from imsebenzi akathinteke kodwa wena ungomncane ngoba uyasebenza noma uthi awusebenzi uzovela ube namabhadi uthi uyahlala uthi usibanibani uthi ufuna into ukuthi ngoba lizwa wena kangcono kunaloya into ekhona so now uma udla igobongo sekungasaphakama igwebu sekufanele ufune ukuthi kungani ngaphakama lengwebu sekunenkinga ekhona or liyakhuluma or mhlambe usuke walimisa igobongo bekufanele niqale ngenhlambuluko noma mhlambe umisa igobongo kukhona into ade kufanele niqale kuyoqala noma mhlambe imoya ethile uqale uhlambulule noma injalo nje amen ingena kwesinye isikhathi igobongo ngeke vele liphakame kungenankinga ngizwe kahle uyalidla namhlanje kukhona imithi engiyibalile ngabalowodwa nje ngathi uMavulavale ukhanda igwebu ufakile uMavulavale ofaka kakhulu ofake kancane mawule kulidla leligobongo leli uyangizwa lamanzi ayehla mawudlala igwebu kumele uthela amanzi uthi mawuthela amanzi akusaphakama usuyacabanga ukuthi kunenkinga kanti inkinga iyodwa uMavulavale wakho akekho enough mncane uyayibona kumele sike sikubheke nalokho ngoba ungaba inkinga kodwa ke lithi lingaphakami ngesinye isikhathi bese liyanuka libole sisho njalo yes bese liyabola bese liyanuka same time kube nzima ukulidla wathi uyalidla ushawe yibhobo ulidle linjalo linuka ngoba lisemoshakele sikukwe kunenkulumo noma umkhuba othizeni kumele ubhekwe ngempela noma lithi maliphakama bese liphuphu lilahlela liye lishone ezantsi uthi uyalishaya lenze kanjena line language yalo igobongo ngendlela lenza ngakhona ekumele mawumuntu osebenza ngamagobongo kumele ubukwazi lokuthi uma masebenza nje lisho ukuthini ngesinye isikhathi uyalishaya igobongo ulibhekise kuphi entshonalanga uyangizwa lingabhekanga empumalanga bese lingaphakami ngoba phela inkulumo ekhulumayo uyibhekise to the wrong direction bese kufike wena ulithatha ulibhekise empumalanga bese alishaya liphakame bese athi baba unomlingo kanti ukuswela ulwazi ukuthi igobongo lisebenza kanjani ngoba likhuluma nemimoya yathizini uyayibona ngifuna ukungena lapha empiphini impepho ibiza noma yipi imoya nemoya emibi yayibiza impepho kumele sikusho nje siqonde umzekelo walento engiyishoyo
uma lapha ekhaya sekutholakala ukuthi kuphehlwe amanzi amnyama la ayisashisa impepho ngoba wathi uyayishisa impepho kuphehla amanzi amnyama kungakalungiseki then kuzoza inkinga ezimo all the time awuqala ukuthi ushisa impepho ubiza imimoya errong esekuyiyona ehleli lapha emsamo kuyilwane manje amadlozi awasekho so impepho vele esikhathini esiningi ingakho ithintisana esikweni lesizulu nomuntu omshisa impepho ngoba ithintana nemithetho ethiza imani uyishise nje noma kanjani impepho futhi nasemqashweni ayishisa impepho. Okay. Okay, ngizonikeza wena baba Masibuko ngize nawe then yenze word of wisdom, take 5 minutes break and come back. Almost 2 hours sihlezi la now. Yes Masibuko. Sibinde sibuye. Kufanele ukuthi ngelinye ilanga kwesijule sishone phansi uma sihamba. Mawukuthi singabantu baphezulu sibe nzulu kakhulu uma silalele izinto zomoya. Ngoba izinto zomoya zijule kakhulu. Ziyayifuna ukuthi uyiqonde. Ungazazi uyiqonde. Ngoba ukwazi kuhamba nakho uqonda. Kodwa mawusuzokwazi kakhulu uyasala eqondeni. Ngoba ukuqonda kusemqondweni la. Kusemoyeni kahle kufihlakele kusemoyeni. Okay. Uma sizolalela imimoya bese silalela umoya munye. Manje ukwelapha kujule kakhulu uma uphiwe umoya wezizwe. Uma uphiwe umoya wezizwe angikhulumi ngezizwe zokuganga mina. Ngikhuluma ngezizwe zemvelo. Lo abayibiza ngo7 colors mabekhuluma. Bathi uthingo lenkosazana. Imimoya yezizwe leyana. Ukhona umuntu ongemngoma noma ongathi ongagangi kuvele aphuphe nje ebusukelele kuthiwa kufuneka ukuhamba lezizwe. Kukhulunywa ngenhlanganisela izimpande ezine. Eyenono, eyendiki, eyendawe bese kuba inyakatho yezizwe. Izizwe ezine lezi. Lo muntu lo bombheka ke angelapha nanoma ikuphi lapha afuna ukuyokwelapha khona. Uyihamba zonke lezi indawo. Ngoba uphiwe iningizimu. Uphiwe inyakatho intshonalanga nempumalanga. Lo muntu lowo okusho ukuthi lo muntu uphethwe ukhokho ingakho bengisho mina ngithi kunabantu abambethwe inzuza ukuyikuthi abantu abayiqonda inzuza ukuthi yini. It's fine, we're gonna talk about inzuza on the next episode. Injalo ke ingakho ke ngithi mina kuhamba ngezigaba lapha emoyeni. Uhamba ngezigaba ngoba kuno hemisphere stratosphere kanjalo kuze kuyofika lapho kuyofika khona kodwa kuhamba ngezigaba emoyeni ngoba sinomhlaba phansi komhlaba sibe nomhlaba phezulu komhlaba sibe nomkhathi sibe nezulu okuyisibhakabhaka bane laba bantu 4 rains ukuya phezulu ukutshelana wena lokho ukuthi kunokwenzeka ukuthi kunabantu ababelwe okuphansi abaphansi kuphela. Kunabantu ababelwe ababili abaphansi komhlaba nabaphezulu kwawo ukuthi ukwazi ukukhuluma nemimoya ngaphansi komhlaba yelapheke ukhulume nemimoya phezulu komhlaba ngoba phezulu komhlaba naphansi kwawo kuyaxhumana bese kuthi umkhathi nezulu kuyaxhumana nakhona bese kuba khona abantu abakuphiwe konke yilo khokho obabala bo4 yena bese kuba uye omunye omoya munye siyabonga Masibuko. Thank you. Yes, akwena. Okay. Asikugqizelele my prophet ukuthi yabona into ezikhuluma lapha ezinye it's not a sweeping statement okusho ukuthi akusiyinto ongayiqishelela phansi uyifake ku-encyclopedia. Into ebalulekile Isingisi. Hey, ngalahleka nami. Encyclopedia. Yes, ukuthi akusiyo into isekukhulumeni because ngiyabona mhlawumbe umbukelo osilalele emakhaya uzodideka ekutheni we find people abeseza kithi athi hayi mina ngezokuthiwa angeke ngikhona ukusebenza ngiphethe isikhwama hayi mina ngizokuthiwa impepho mangabe idlozi la ngoba kuyenzeka amandla amnyama swaphehle kodwa singasebenzisi impepho sebenzisa inefu kuyenzeka amandla amnyama so manje what is the question is wena buka edlozini lakho yonke into awuyenzelwe abantu abakuphethe. Uma ngabe idlozi lakho mina ngisebenze 6 years ngihlala eVanderbilt Park ngiphahla amaganzelo amasempumalanga ngoba ngathi mangikhishwa ngaye ekhaya ngihlebe kodwa lento beyikuphi besekukhulumeni ukuthi hey abantu abadala ngiyosebenza manje ngisebenza le mangisuka le ngiye Cape Town azange ngibe nankingi
but angisho ukuthi wena hamba uyokwenza lokho wena hamba ulandele indlela abantu bakini abazokuvezela ngayo uyabona but kubalulekile lokho esekushara la but ungakwenzi a sweeping statement ubese uthatha ukushaya logodweni ukuthi kunje. Thank you. Ncose yo say whatever you want to say, word of wisdom by to my manches like solo ngifuna ukusho bese ushoma amazwi akho ukuvalelisa. Okay, ngifuna ukusho usesuka wakusho umprofeti ukuthi into ebalekile yileyo ukuthi ke kunomuntu ongafika azongitshela isikole esibalekile. Mina simsebenzelanga isikole. You understand? But ngoba lona uzokhuluma samsebenzela isikole athi sibalekile. Esengisho ukuthi ke okunye kwakho mhlawumbe ngelilanga soyichaza kahle le yokuthi isikhwama umuzi nomuzi vele kukhona ukuthi ungaphuma uyobethela noma uyosebenza emzini thizeni. Lokho kwadala. Ungaye eCape Town uyosebenza khona emzini thizeni, hayi ehotela noma emqashweni. You understand? Hayi uzofika ubhuke lapha ngoba nakhona ukubhuka kunemoya yakho lesibese kuba ngayo. Seyangelinye ilanga le. So leyo osebenza ungaphuma uyosebenza abantu bengayithathi ngoba mhlawumbe ubamazi ukuthi wangajula kanti mina into ebengenza bengidlola izimambi semgodini yaphuma akabona kodwa so now bengifuna ikhathi ukuthi kwenzakalani. You understand? So ukuphuma uyosebenza ungaphuma kodwa Your word of wisdom to the manches. Ngiyahamba kithi engakusho bafowethu Look at the camera. kubuka lapha engakusho bafowethu ukuthi nje umuthi noma amagobongo whatsoever iyaphila iyasebenza bafethu ikhona into ebalekile iyodwa siyacela konke sikushoyo makuzokusebenzela sicela ukuthathe bangeke ukusebenzele ukuyeke umkhulunqushe lokhulumayo ngiyabonga. Thank you. Amagama obuhlakani nje ngizowasho sonjingase words of wisdom ukuthi nihlezi ngikusho lokho kumele silwele ukufika eqinisweni lendaba ne ngoba into makuyilanga kuyoba yilanga asikwazi ukuchaza njengenkanyezi noma sithi mhlambi inyamba ngoba kucishe kufana ilanga liyohlezi lilanga so kubalekile kakhulu ukuthi silwele leyo nto igcilini ngoba uma into iqiniso izokwakha umqondo uma ngelona iqiniso lizoba nama questions amaningi manje ngithi ebantwini esikhuluma lapha abanye ba comment phela nabo kuze kwakheke abanye abangazi ngama experiences wegobongo nayo yonke lento le kuze kufundiseke nabantu ku comment section ukuthi cha lokho ngiyakwazi ukukhulunywa ngosibanibani kuze egcineni abantu bafinyelele kuphi eqinisweni hayi emaqinisweni eqinisweni ya awekho amaqiniso iqiniso lilodwa ngiyabonga. Thank you so much. Your word of wisdom baba Mazibuko. Ndiya asiba abantu bazo lezo zinto kodwa ke singabeka nje kancane. Singabeka nje kancane njengoba seshilo ubaba ushobe elikhulu ukuthi hayi iqiniso linye akwesihlale nje eqinisweni sikwazi ukwelapha abantu ngendlela okuyiyona. Ukwazi futhi ukuthi mawumuntu into uma ungayiphiwanga ukhomba ukuthi cha le angiyiphiwe awuhambe uyofuna abanye ngoba uma uzolapha abantu ubelaphe kanti awukho ezingeni labo abantu bazozwa sebekutshela ukuthi ngahamba ngayagobela mina mangifika lapha ngaba nedlozi elikhulu kunayo kanti idlozi elikhulu alikho Nkosi yami kodwa kuba ngezipho nokwehlula ezigabeni abantu awubekwenze benze sure ukuthi ngaso sonke isikhathi uma bephiwe izipho eqhamuka kwelamathonga bazazi ukuhamba izigaba zazo ngendlela eliqiniso ukuze bekwazi ukuyofinyelela kuloko kuyiko. Siyabonga. Wow, thank you. Asithobeke kakhulu igula lendlebe aliqwali last test sakhuluma khona kwalumela sithobeke sehlele ngenzansi sithemba ukuthi ikhona nikufundile namhlanje siyatholakala ke thina isikhwama sethu sala sendleleni Cape Town Morganson 0768466121 WhatsApp sikhona sinabalonkizwa Sorry, kaloku
My Munchies and Thoughts family, I hope you really had fun with me and Izivagashi Zami Lago Munchies and Thoughts. As I always say, Munchies and Thoughts is all about education, enlightenment, fun, of course. I'm not drinking wine these days, but you know me, and wine and champagne. We are not done. I want to say thank you so much for your support. My Facebook has, I see 100,000 and we are moving, and I love you guys because you are showing love every morning. Every time when I post something, you are there. And you know what's so funny? My old videos are doing very well on Facebook. Yes. That's what I said, if you remember, when Yes, it's always beautiful to give people quality. Yeah. Because when you are giving people quality, you can use that. And I always say, own your masterpiece. I own my things, whatever I'm doing, because you can be able to keep on giving people. And the more we grow, when we give these people, like you'll find sometimes I'll take an old video on my TikTok and put it back there. If any trend, I'm like, how? How? So, and we are a GQ. Munchies and Thoughts is GQ. So I want to say thank you so much, guys. I love you. Your chef, Patrani Bata. On that note, we don't have anything. It's a goodbye, darling.